bagcine bevelile enkantolo yaseThekwini abesifazane ababili base-Avoca ababulala umyeni owedwa wabo ngoba befuna imali yomshwayilense. uChamani Khumalo no-Analida babulala umyeni ka-Analida noma-ke bengabesifazane bebathathu, kodwa usisi wesithathu usanda kushona. Bathi behamba nomyeni emotweni bamzuma bambamba, then unkosikazi wakhe wase-ke emgwaza kaningi emqaleni. Enkantolo bekukhona-ke nofakazi ongumshana kankosikazi obefakazi ukuthi lo mama waqale wacela yena ukuba-ke amzamele inkabi wenqaba. Abantu-ke baphawule kanje ey'nkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Nangomunye uthi-ke hhayi-ke umfazi sengabona kahle, ngizomcela-ke kuNkulunkulu awami amehlo angeke akwazi ukukhetha ngoba wawu. Nangomunye uthi-ke elama-life cover bayakhohlwa before-ke aphume noma-ke before aphume kwenziwe investigation yomhlaba. Asile phela ama-insurance companies using private investigators, ayakwazi ukuhlehla noma-ke ukuhlehla nama-conservation akho ebona noma-ke efoni akubambe fast, namaphoyisa aveke kulula akubambe uma-ke noma-ke sekupheka ngemibuzo usuwunkwankwazo. Ingane zawethu mina ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabanga ngalolu daba.